Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu siyaxoxa. Nokunye ke futhi engithanda ukwenza ukuphendula lo mbuzo ukuthi akusiwo umbuzo, niyangitshela ukuthi niyazi ukuthi ubani ifave yami kumakhosikazi. Kodwa ukuthi ngirongi kumakhosikazi anginayo ifave. Anginayo amakhosikazi akeMseleku bona bebodwa abakhona nabangasekho kwi-picture njengoba uMseleke kubhale kuma-post akhe ethi abanye mhlampe bayabuka bayayisola ngoba babengayi-understand i-vision babengafuni ukujoyina. Okay, laba-ke abakhona abajoyina i-vision abawu-4 bazazi bona thina singekho ukuthi bakanjani komunye, abantu abanjani komunye. Mase kuthi-ke ngeso le-TV show ngilandela le ekhulunywe omunye ngomunye, i-body language nesimo ukuthi besithini ukuze ngizobona ukuthi-ke kahle kahle kule situation ubani alright, ubani mhlampe ubani esimzayo, ubani engimzwayo kuqala ngingasi nginifaka, ubani engimzwayo ikuphi engingakuzwa kahle. Mase kuthi-ke kuyona yonke-ke into uthando nesithembu seliphelele, indlela engibuka ngayo ipeni lisaphethe uMseleko esikulalelayo, uMseleko esixoxela indaba yakhe namakhosikazi akhe. Bese kule ndaba esixoxela uMseleko kuney'khala eziningi. Kulezi y'khala-ke ey'salayo ngikholelwa ukuthi uMacele unaye yakhe i-version kusukela kuMacele kuze kuyofika ekugcineni kunkosikazi wokugcina okwamanje. Even laphaya kwi-anniversary kaMacele, uMacele efunda iy'ncwadi esho akushoyo namakhosikazi kukhona akufakazelayo. Wathi uMangwabe okukhulunywa uMacele manje kwi-anniversary kaMacele yi-side lakhe, nabo naye une-side lakhe. Hayi guys-ke ngeke-ke nani-ke ngisuthi-ke phela nina-ke niyakwazi ukuyisenzisa, niyakwazi ukukhuluma amanga maningitshela ukuthi aniboni ukuthi isayidi laMacele likhona as u-first wife, ukuthi-ke lesi sithombe esisinika uMseleko siyafana yini nesamaCele. Esingaqinisekisa nje ukuthi asifani because uMseleko yena usixoxela as u-husband wabo. Yena uMseleko futhi unama-seasons ahlukene. And masilalela uMseleko futhi simlalela yena kakhulu ngoba uye obabona everyday ngokusho kwakhe. Kulo everyday kaMseleko akhona amalanga la amakhosikazi angashayisani khona. Wona-ke amakhosikazi awasibekeli-ke leso sithombe ngoba okwamanje sisalalele uMseleko. So mangilalela uMseleko ezofike ethi ku-season 1 uMacele ube yikho konke nesithembu sikhona ngoba uMacele waba u-first wife u-season 1 lo. U-season 2 aphinde futhi athi indlela uMacele amsupport ngayo uze ebe namahloni uMacele ecomplaina because kufanele ngabe umenzele zonke izinto. Amazwi kaMseleko. Ku-3 uMacele uwenza igalelo elikhulu ukusiza ubhuti kaMseleko ngendaba kankosikazi wakhe wokuqala abesemshiya, wakhuluma naye nangonkosikazi useyabuya mayikhuluma nobhuti wakhe uMseleko eze athi uMseleko if uMacele efika no-number 5 athi nangu number 5 uyomthatha ngaleso sikhathi ngoba ziningi izinto uMseleko athe uMacele akazivumi. Yabona yonke lento engichaza manje umlomo kaMseleko, hhayi ngoba uMacele esezoba i-favorite yami. Kanti ngizoyenza kanjani i-review mase ngizokweqa?
angikwazi phela ukuthi ngoba i-South Africa umzansi not South Africa, umzansi lo obuka umzansi Magic ngoLwesine badlala uthando nesithembu out of 100 u-80 ngizothi u-8 ukuze uyizwe lento engifuna ukukuchazela yona. U-80% walabo bantu bakholelwa ukuthi uMacele unenhliziyo embi. Sekufanele ngijoyine lapho ungasalaleli ukuthi uMacele utheni, hhayi futhi ukuthi uMacele utheni. Okwamanje ngisakutshela ukuthi uMseleki utheni, angakafiki uMacele. Yabo uma ngitshela ukuthi uMacele uthule yile ndlela engidlalela ngayo uthando nesithembu because uMseleki ngiyamuzwa yena ukuthi uthini. Athi-ke kubhuti lo bhuti kaMseleki obekhona kumembeso lo wayemchazela ukuthi amakhosikazi-ke angekho uMacele noMayeni. Lo bhuti-ke kaMseleki usiqala ukumbona la ngiyaxolisa ukuthi ngithi ubhuti kaMseleki kodwa-ke ubaba kimi because umuntu omdala, right? Akhulume noMseleki athi uMseleki kubhuti wakhe if uMacele efika no-number 5 uyomthatha ngaleso sikhathi ngoba yena ziningi izinto azenzise uMacele noma enze ukuthi uMacele ayivune. Siyaqhubeka siya kwenye isizini. Kwenye isizini akwazi ukuthi uMacele engafike akhululeke mase kuba namakhosikazi amabili alandela uMacele kube yibo abazoba nezwi elizakalayo ngaphezu kwaMacele, kade uMacele kuyena obavulele igate. Amazi kaMseleki kulezi zinto engiyibalayo ke shiwo uMseleki ngoMacele uyozivezela ukuthi uMacele ube supportive ngaphezu kwawo wonke amakhosikazi. Useyothi uMseleki manje uMacele akasebenzi. uMacele mhlawumbe akanayo imali eningi uku-afforda le mpilo ayiphilayo ngoba huye omenzele nomenzelayo. UMseleki ofanayo ositshele ku-episode 1 season 1 ukuthi amakhosikazi akhe afika ne-suitcase, okusho ukuthi awafikanga nento engakanani. Okukhona amandla akhe kanye namakhosikazi emlekelela. Mina-ke nginqaba ukuthi-ke asikwazi ukuthi silalele uMseleki epraiser uMacele kuwona wonke lama-season mase kwisizini yokugcina lesigcine ngayo uMacele engahambanga nabo mase yam-undermine, kade yena ethela amakhosikazi afukulwe huye because ngisho uMangwabe noMayeni mabethi bayahamba ku-season 5 wasinikeza ipicture yokuthi uMangwabe ubengenalutho. Kanjani? uMangwabe wavuma ukungena la, wathi uyangena kumnyama kubomvu, wazi wathi ungithanda namakhosikazi ami. Amazi omuntu o-desperate lowo. Manje senithi-ke because uMseleki usekhuluma ngoMacele ku-season 7 naku-season 6 la sekushaya kusana khona izinto sekufanele ngimuzwe ngendlela ehlukile. No guys, ayihambi kanjalo. Yabo kule channel into ezosiza ngayo ukuthi ungezi ngomqondo ukuthi i-favorite yakho ubani. Mina nje base ufike nomqondo ukuthi i-favorite yakho ubani uzovela ungayithandi yonke into engiyikhulumayo, ngoba manje kuzokwenzeka i-episode ngibabaza ukuthi hayibo uMayeni wenza ukuthi because wena usukuthwala ukuthi uMayeni uyi-favorite yakho usuzocasukela kimi. Manje mina-ke ngikuxoxela ukuthi i-TV show itheni ne-episode itheni noMseleki utheni. Mina-ke ngibona inobuxoki phakathi indaba yokuthi ku-season 1 kwaze kwaba ne-post eqondiswe kwi-Ladies House ukuthi uMacele anim-understand, anazi izinto adlule kuzona futhi ukube ne-experience efana nekaMacele ngabe abanye benu sebafa, ngabe abanye benu bashona. Leyo post eyibhalwa uMseleki. uMacele manje asibazi-ke vele ubukhulu bokuthi kuba umamkhulu mhlampe-ke bukhulu kangakanani. Silalela izinto abayishoyo, silandele futhi nokuthi umamkhulu uthini mase silandela lapho. Kodwa siyanqaba ukuthi akumuntu ofanayo lo bethi umamkhulu uyilokhu nalokhu. Nakuba abantu bephika abantu abama-viewers ngoba abantu ama-viewers abuka ngendlela yawo. Noma abantu bebephika okunye kodwa yena ubelokhu ehamba eshumayela lelozwi lokuthi nje kunje nangu uMacele nalokhu uMacele. And masubukisisa guys, khona abantu abangakwazi ukuzishayela ihlombe.
Mina uMacele ngimbuka ngaleyo ndlela, hhayi ngoba ngifuna ukuthi wena gijima-ke uphakamise uMacele uthi uyi-favourite yakhe. Hlala kwi-favourite yakho, kodwa lalela-ke ukuze ungafike la kwi-channel yami usuzofaka umoya wakho omubi, ufika ne-agenda uzo-recruiter. Akuso-channel ye-fan base le, i-channel ukuthi siyakhuluma ngama-TV shows nabantu abavela khona ngendlela esibezwa ngayo. Nami futhi le ndlela le ngikubekela yona ngenzeka ihluke kuneyakho, yabo. Kodwa-ke mina ngimangaza ukuthi kodwa kuyenzeka guys, nike nibona kwipolitiki, bakhona kwipolitiki, nakho nayi example engcono kwipolitiki. Bakhona abahlala nelinye iqembu, bahlala naleli qembu, bahambe beshumayela ngalo kwashacima. Kwathi leli qembu alisamithi ama-requirements abo, uyajika umuntu. Sesitshela ukuthi hambani nibathuke kaShakacima, akusahambisani naye nephakethe lakhe nezinto kade ezidla zimnandi. Ipolitiki-ke injalo. Nomseleko uthi hayibo, kodwa ngasho. Niyakhumbula ngithi yazi unokukhuluma kwabantu bepolitiki? Yebo, khuluma njengabantu bepolitiki. Ngesikhathi unkosikazi lo kushuthi esahambisana nezinto ay'funayo, engamu-challenge ngalutho, engajiki lo nkosikazi ehlala phezu kwemizwa yakhe. Siyababaza-ke siyampraise lo nkosikazi-ke, simdumisa. Mase unkosikazi naye sehlala phansi ecubungule ethi phela inhliziyo yami la iyaphela, yimi ophelayo la, yimi ozogula ngomqondo makunje. Ajike unkosikazi, mayesejikile phela yimi engabenzela yonke into, nibazi nje kungenxa yami. Hayibo, phela ade silalele ekuqaleni, manje asifuni-ke thina abanye kwenziwe sengathi asilaleli. Ungaya ku-season 1 uthi nje halamuzi. Mawuhalamuza uzothola uku-esho ethi hayi uMacele, khona nje i-episode wazathi ukube bengingenayo uMacele ngabe anginaso isithembu. Sase sabona kusho ukuthi wathi-ke seyidalula le ndaba kuMacele, wavela uMacele-ke wathi hhayi-ke sesiyobona phambili-ke, throw it to God. So iphosa-ke kuNkulunkulu-ke njengoba nani niyasho-ke u-throw kaMacele nimhleka. Waphinda futhi uMayeni nje ezebhuqwe uMacele ethi isosha eliyofela empini, ngoba phela wathi uMsileko kuMacele, umuntu engazi ukuthi nje noma kunganjani ngeke aze angilahle uMacele. Washo phambi kwamanye amakhosikazi, kanti uMacele uhleli eduze kwaMayeni. Waphenduka uMayeni wathi soldier, asawuyimazi yakhala lana. Yebo, sine-episode angazi ukuthi yangiqeda amandla, yangihlekisa kwenye indawo ngathi ngi-toxic. Phela isotsha, niyawazi amasotsha ukuthi amasotsha umsebenzi wawo unjani. Yebo, kuney'fungo amasotsha-ke. Shuthi nje uMayeni wathi hayibo, nali isosha. Wavele-ke uMacele washisa ebusweni, wayivala ngezandla ubuso wacimela ngathi yabo, uswele into azoyisho, kodwa angazi noma uyamsaba uMayeni noma akazi ukuthi amphendule athini, umqeda amandla nje ngathi ngoba nathi hayibo wasiqeda amandla. Waze wahleka, yabo lokhu uMayeni wahleka lokhu ukuthi izwi lakhe lingaphumi. Wasethi-ke phela uMsileko, phela ngiyazi ukuthi umama ngeke aze angilahle. Bathula-ke lapho-ke oMakhumalo noMangwaba. Wase wabuya uMsileko wathi-ke wena Mayeni uthini? Wathi uMayeni uthi usushilo ukuthi umuntu ongeke aze akulahle unaye, sekufanele ngithini? Sikuphi lapho? Emagameni ukuthi uMacele usupportive eyomsebenzi. Masizwa kufike kwaba nesikhala samakhosikazi amabili kule bhizinisi lomndeni. Kwaba ubani? uMacele noMakhumalo basebenza. Singazi ukuthi kushintshe kuphi-ke ekusebenzeni kwabo, kodwa uMangwabe noMayeni ababe nemisebenzi yabo eceleni. Esikwaziyo
abanakho manje nabase-eda phezu kwabo bonke bakuthole kumsiliku ngoba wathi nje mangikhuphula nabo bayakhuphuka. Kungani-ke manje uma esezohlala phansi-ke phambi kwethu asitshele ukuthi uMacele ngimseve njengebhoyi yakhe? Hayibo, uMacele ngimseve njengebhoyi yakhe, ayikho into akekho unkosikazi engimseve njengoMacele, simbekile waba yikhwini. Hayibo, hayi kanjani manje, kanjani? Hawu, sesisayibhimba manje le ngoma de sicula kahle. Yilokho-ke ngikushoyo, nalokho engikuchazela khona. Iculo silifundiswa ubani? Umsiliku. Maye hambe eshumayela ethi uMacele ukunjenjenje sithi amen. Manje seyajika futhi siyadideka mfundisi, kanti kwenzakalani? Akasibize lezwini elifanele. Hawu, wena ube confused. Nawe ungaba confused ukuthi hayibona ngumfundisi sekujika ingoma sesiyicula iminyaka emingaka. Sesiyicula iminyaka ewu5 le ngoma. Nowe6 siyiculile sesaqala sezuthi hayibo ama lyrics aseyashintsha manje. Nange sekhe sefaka into esingaze sizwe. Useyishintsha le ngoma yayishuna, wayishuna. Uqalephi ukushuna ingoma? Ngesikhathi samembeso. Wabuya futhi lapho wathi-ke hayi-ke zikhona ezinye izinto ezenzeka kwalimala abantu. Yabona Yesu kwalimala abantu. Abantu-ke manje sebeyaphola-ke. Mabephola-ke abantu nabo sebeqala beyivuka beyithuntuthi ukuthi hayibo bengilobungisha nje lamalangabe umuntu-ke naye useyayipholisa akasafuni. Ukuba manje upheletifu kwalo yababa. Akamfuni unkosikazi ozoma abuke into ayibuke onke amakhono masethi cha le ayihambisani nami. Ufuna nje ozohlabelela emva kwakhe aqala iculo ahlabelele hayi asihambi-ke kanjalo-ke nangokucabanga-ke sonke. Siyazi ukuthi phela vele i-reality show i-scripted kaShaka silandela amagama kaShilo. Manje sibuka ukuthi hawu mayisejika manje sekuzwakala ngathi uMacele uyathuka sekufanele sesivele unenhliziyo. Idalwe yini inhliziyo embi la sayibona ngo-season 7 yaba inhle yonke leminyaka siyajika manje. Hawu, ayike angadlala ngoMacele size sibona omunye korobe. Yey, mangagulanga ngomqondo nje ngenxa yalama TV shows engithi ngixoxela wona kahle mase ningivurvayi. Hayi. Ngiyosho ukuthi abanicinge la ku comment section ekhaya mase ngibona ukuthi umqondo wami awusekho kahle ngoba ngiyanichazela into kahle. Ngithi ku clean nifike la hayi uyazwakala ukuthi uba i-favorite yakho amazwi kaMsiliku sihamba phezu kwawo. Njengoba nje naku season 5 no4 wayeseqala esejike ethi phela uMangwabe noMayeni. Sesimile ngoMangwabe noMayeni. Nakhona kuMangwabe noMayeni sithi sifuna ukuzwa iside labo kuqala ukuthi kwathiwani kubona, bavuma kuphi nokuphi abakuphikayo. Uthini-ke masisho njalo? Phela izinto engazisho ekuqaleni ngazisho ngoba ngangifuna lokho engikufunayo, nabo-ke bafuna lokho abakufunayo. Kanti akufani yini? Nina niyangibhora ngoba nibona ukuthi ubaba lo onemali noma yini sengiwutholile umqondo wena. Niyayithanda izinto nina, niyayithanda izinto. Yiyo-ke lento enihluphayo. Qhamba manga lana ayikho into engabenzeli yona, nabo bayamenzela. Abamenzeli ayikho into angamenzeli sekufanele ajiye manje ziyakhala nakuye ziyakhali azikhali nakuye. Futhi nje azikhali kakhulu. Noma yazi badlala kancane labo mama labo azikhali kakhulu. Kufanele nje kwenye episode simbuke ethi uvula umlomo ungavuleki. Evele ehluleke nawe ukukhuluma naye ethi throw it to God. Ngoba indaba eqalwe huye ayiqedwe huye. Washo futhi nosisi wathi usisi lento eyiqalayo mina ayikho into engizoyisho wazi ukuthi wenzani. Ebekela usisi indaba number 5 wathi usisi lokho kwenzayo kwaziwe wena ayidumeke. How sesizohamba siyojoyina ngoba naku i-favorite yethu bani sithi akathuka uMacele athukela into esingayazi. Hayibo
Macele kade simdumisa, sisamdumisa namanje simdumisa. Kunje kwenziwe uba Macele. Bakhona nje abanye ubani owavumayo Macele. Wahamba wayolobola ekufihleni, wabuye wazochazela uMacele, wa-understand. Wahamba waya kayeni wayokhuluma, walanda umayeni phezu kwamakhumalo. uMacele wenza njani? Wathi akahlale esiphakhi-ke ebone ukuthi kwenzakalani. Asikwazi ukuqala manje ngoba sekujike ngakuye. Akasifundise-ke ukuthi leli culo elisho seliqala kuthini. Masizwa futhi ukuthi liyaculeka sokujoyina sicula, kodwa kwamanje inhliziyo embi idalwe yini? Ho, sakuba amaxoki. Awafuneki amaxoki kule channel sizoshole esizwile mase si-eda phezu kwayo. Hhayi le yokuthi manje ngoba uMangwabe uyifave yami and uMangwabe uyojwayela ukuthi-ke uMacele mhlampe akhulume ngokumgudla, sengizolalela ngokuthi-ke uMacele yena bamgudla bathi no sorry, ngeke kwenzeke lokho lapha nje ngizosho ukuthi uMangwabe utheni, uMseleku wathini. uMangwabe yini yena athi, uMseleku athi. Ibhalanse-ke inkulumo. uMseleku kade wayenza amakhosikazi wona enzeni yini? Amakhosikazi uMseleku kade wayenza, ubezoba yini uMseleku lo ayena ngaphandle kwamakhosikazi akhe? Sekuwuye kade ayenza. Nina nanikuphi kade ayenza? Ho, wathi la uze nama-solutions ukuthi abantu besifazane abangahlukunyezwa, isithembu sizoveza ukuthi ama-solutions ani manje sesiMacele awasebenzi. Futhi uMacele fanele ngathi ngacela izinto ey'ningi kakhulu manje, izinto ey'ningi. Ngalela nokumDM. uMacele ayekho ku-social media, sengiyasakanela-ke guys. Ngiyabonga kakhulu i-support. Ngicela ingiyeke ngendaba yama-fave. Nina hlalani nawe nama-fave kodwa silalelani ukuze sohambisana kuphela, ngoba ngempela uma ufika nomqondo wokuba i-fave le channel nje izokucasula ikudine. Kodwa-ke mina angazi ukuthi kwenziwa yini ngoba mina laphaya ku-Big Brother benginayo i-fave and ukhona ugele bengimuthi ukuthi hayibo cha ngeke uzumisele ngokum-expose ubani, kodwa ngihambe ngiyomlalela ngoba nalento abeyisho uyayenza vele ubeyenze le favorite yami. Kuwukuthi-ke bengingabuki lelo side lakhe kuphela, bengibuka onke ama-side ngoba ngisho kodwa ngithi cha ngiyamthanda yena. Kodwa mase kuvela la ku-social media besho ukuthi hayi unje wenza ukuthi ngithi hayi bona umele kodwa bengingakhomenti ngoba bengazi ukuthi yile enhle akhuluma ngayo and lento ayenzayo futhi ikhona, hayi ukuthi ayikho. Hawu, and manje umuntu uma eseyifave yakho sengathuka inhlamba wena ukuthi akayithukanga ngoba eyifave. Ma yabuba yifollower khona kuhle kuphi. Ukhona omunye ethiwa kwabhala ngayo lento le yobufollower. Hayi mina ngathi yona phela i-language yo-social media ukuthi kune-follower kodwa nje umuntu uyamthanda. Leyo kuba yi-follower nje ayizwakali kahle ngoba manje ngathi ulandela ngemuva, awusakwazi ukusebenzisa okwakho ukucabanga, usuya-download-elwa. Ngoba manje sizofika la uthi ubani useyahlambalaza nento ayenzile ngoba uyi-follower, usufuna amagama angcono okuhlobisa into e-wrong. Hhayi-ke la komunye-ke uphendula umbuzo we-favourite uSneh, ifave yami uSneh enamaphutha akhe naye enalo moneni uthi niyawubona ngithanda yena-ke ngiyamthanda futhi nje kubo bemnikeza imali yakhe le ayenza kwi-TV show. Angikhulumi ngale le yaMandli ephuma kubaba wakhe ngoba le ihlangene nobaba wakhe. Ngikhuluma ngale ayenza emsebenzini uThando Nesithembu, ngoba kuThando Nesithembu iy'ngane ey'ndala ziwu-5 mangaphosisi, kodwa ingane endala esilobu sinikwa yona ukuthi yenzani uSneh, okusho ukuthi kukhona ukubaluleka kukaSneh kwi-show.
Ngiyayivala la le video emanga bengikade ngathini, kodwa-ke eyofave-ke niyizwile. Yebo. Hhayi-ke abanye baye bekhomente ngobuhle, mahle lamakhosikazi ngendlela engafani. Abantu besifazane-ke vele bahle bonke ngendlela engafani. Lena-ke eyobody shame umuntu ophazamisekile, oyaye athi acikwe umuntu masebala ukuthi umzimba wakhe unje. Ukuphazamiseka lokho, isayini yokuphazamiseka. Uma umuntu nje wacasula wase uba nokuthi uyigwinya ubani, isayini yokuphazamiseka. Kuqala kancane ugcina usukujwayele. Khona-ke mase uthola-ke vele-ke nibaningi nikwenza, mase ubona ukuthi ku-right kanti nonke niyagula ukuthi anazi. Ukuphazamiseka lokho. Uma uzobuka umuntu base uthi hayi iy'hlathi zakhe ey'xegayo, isayini yokuphazamiseka leyo. Ngiyabonga ithuba, bye guys.